Select Africa TV ngokukhethulazo liseqopheleni uhlubudlu bekhasini eshisayo sisole zingeni phela la kusindwe ngoba ethole njengoba nongazi ukuthi inkunzi isematholeni dubulu badidu badakaze yebe siphela mphela bhubela sikhukukazi inqolo bani amanoni kaZulu bayibagiye baqephuza nosazwe ayidubukele besina bededelana inkundla ingangozulu imvungu yomthatha ehloko makwala semome kwanalele imvoku uzibuthe moya inkunzi ehlabusentu manqaphaza ngokuqabela ukufadabala abacika seningizimu Afrika izigi zendlovu umhlaba zamazama likhulu liyeza lenyelela lelobonakala eningizimu enyakatho empumalanga nasentshonalanga ungesiphalaphala Mpumalanga Scott zamcholo unethe kahle kwavela amaqhawe namaqhawekazi eqheliswe ngolegwalagwala. Hayi ngiyabonga izizwe zakithi. Mina ke ngunhlanhla ubonginkosi uFrisco wakwaMakhoba ngapha kaMaphumulo. Esizweni samabomvu. Isigodi umenyezwayo. Ngokuzalwa ke ngizalwa uFayedwa uBernard. Ezala uMampinyongo amancenge. Umancenga kaJogo so ke lapha ngicabanga ukuthi enikudinga kakhulu ukuqhamuka kwesibongo sakithi kwaMakhoba engikwaziyo okuncanyana nje okungekude ukusukela lapha phezulu kumalandela hayi kodwa umalandela wakaZulu hayi umalandela wakaDlamini owakithi ongachumanga kakhulu owathi ubukhosi bakithi mabuphuma kuyena bangena endodaneni yakhe uGwabini uthe mayidlula emhlabeni kwalandela uNyamakayishi okumfowabo akayona indodana yakhe umfowabo emva kaNyamakayishi kwalandela uSengwayo naye futhi umfowabo ungayena indodana yakhe emva kaSengwayo kwase kulandela umhlwehlwe ke lo ozala uncwane obese zala amawele uMakhoba noZungu okuthema edideka ukuthi ubani ozombeka beyinkosi ngoba abantu babengazi ukuthi amawele akheka kanjani omunye ufika athi eliphuma eqale elibone eqala ilanga omunye athi eliphume kamumva ngoba elakheke eqala kunalelo elinganeno kanti cha kusuke kudabuka iqande elilodwa nje lebalingana labo bantu ukuthi kuphela ngeke baphume kanye ngakho ke uncwane wayese ebabeka la wavuba amasi ngeinkamba ezimbili ezilinganayo wathi ngifuna ukubona ukuthi ubani ozoqeda kuqala uZungu wakha kabili kathathu wathi sengisuthi uMakhoba walokho encenge kancane waye umuntu ongathandi nokuphanga encenga kancane nje hayi wathi uncwane hayi nango ozokwazi ukugada ukubheka abantu nengane zakwabo ngobuyashesha wayesebeka uZungu ukuthi abe inkosi babesele emahlabathini uMakhoba wayeseduba ke esehamba eshona lehlophe ekhulu bamlandelayo uthema efika khona wafike wakha wahlala wazinza nomndeni wakhe ingane abantwana bakhe base beyibiza ngokuthi baba kaMakhoba uthema ikuza uZungu lokho wabuya wasetshela nezakhe ingane wathi nonke niqhamuke esendeni lami sengifuna nibize uZungu manje nithi ningabakaZungu ngabisabikho ukuthi umuzi uyokwaziwa ngegama lawo ukuthi mhlambe kusumuzi wasekunqobeni umuzi wasenkanini njengowakithi owami umuzi engwakhela ubaba wasenkanini ngakho ke kwase kuphela lokho ngoba kuqala kwakubizwa amagama emizi ibongo zayengekho kodwa lesakithi isiqale la kuMakhoba noZungu naye uZungu kwaqhubeka wazala utshana wazala umkhonto wazala umanzini nomazinzini wazala bonke omaqhubu kuyaphansi kanjalo ngibala nje amakhosana vele babezele kakhulu lababhemu ngapha ngakithi uMakhoba wazala uMadana
uMadana wazala uJoko. uJoko wayenesende lide kuJoko ngoba wayenamakhosikazi ayikhulu nezancinza ngaphezulu. Wayezela isizwe, impi yakhe yayifana nempi kaManzini, kodwa iyayifana nempi kaManzini ngokuba namandla, kodwa ke eyakhe yayidle ngokuthi kwakuyizingane zakhe ezaziningi ngoba wayezele kakhulu. Ngakho ke owayeyinkosana yakhe kwakuMadubane, nokuyena wayevame nokuya empini, laba abanye besathanga ngokuthi bancane. Okuthe kusuka uMadubana wasuka uMancenga wasuka umona ngoba uyena wayelandela ngokubudala elandela uMadubane. Kunempi eyayise phakathi kaMandlakazi noSuthu, wayetshela ukuthi ngakazabuye, wabuya uMadubane. Hayi, wamakhela uZungu, wamcathamela ebusuku, wamgwaza, wambulala. Kwase kuba uyena-ke inkosana, kodwa wamqalekisa uJoko. Wathi njengokubulela umntanami nje awuyulungelwa yilutho. Hayi, nangempela waba yinkosana uMancenga. Kanti kuzosuka impi yaseNdonda kusuka kuxabane uMbuyazi noCetshwayo, abantwana benkosi. Bathe mabelwa, lo uMbuyazi wabaleka wayocasha kaMakhoba. Lo uCetshwayo uzalwa uMazungu. Wayesebuye ezonxusa lapho ukuthi madoda kithi ake nizameni ukuthi nimkhiphe umfowethu lapha ngoba angifuni nithela amachaphazelo kanti nizihlobo zami. Bathi laba umntana enkosi ngeke sikwazi ukumlahla, maze simnikele ukuthi akabulayo kuyothiwani ngokuhlonipha inkosi uMpande. Bathi ngeke bakwazi ukumdedela. Wahlasela uCetshwayo ke abanye bakaMakhoba nabakaZungu babe ngakuCetshwayo, abanye bengakuMbuyazi. Yadudulana impi yaze yafika la eNdonda kusuka. Lapho uCetshwayo yena wayesele ekhaya, uMbuyazi ebaleka naye yakhe impi abaleka naye. Othe mayeya kwenye inyanga ngicabanga ukuthi kwakumanembe, kodwa ngisazi ukuthi wakabayisibongo. Leyo nyanga leyo kuyona eyamenzela umuthi wempi. Wayesentshontshe isihlangu sikaMbuyazi, lo eyathi inyanga ngesikhathi ishayana impi le akaguqe phezu kwaso, abika ukuthi yena akasukelele umuntu, akabulele umuntu, ukuphela obhekene naye akube njalo. Ngakho ke waguqa phezu kwesihlangu leso, yashayana impi, bagcina bembamba uMbuyazi bambulala, njengoba kuthiwa nje uMagwaza eguqile njengethole. Ingoba isikhathini kwazana impi le, yena uCetshwayo wayeguqe phezu kwesihlangu ethi angonemuntu, kodwa kuphela obhekene nami akube njalo. So ke uthe mabembulala uMbuyazi ngapha, le ndawo abambulalela kuyona kwagcina sekuqanjwa sekuthiwa iseginga indlovu, ngoba izibongo zakhe kwakuthiwa indlovu enesihlonti, ngokuthi bona bambulalele khona lapha kuleya ndawana. Kwase kuthiwa ke iseginga indlovu ngoba wathi yathi inkosi nigingile indlovu enesihlonti, nigingele kule ndawo, kusho ukuthi kusekuyiseginga indlovu ngoba baginga indlovu enesihlonti. Baveza ubufakazi ngekhanda lakhe ukuthi cha nangu simbambile. Abanye ke bakithi bakaMakhoba bawela uthukela, abanye bamuka nothukela, abanye bafela khona empini. Abakwazi ukuwela uthukela baye babhajwa phezulu emakhabeleni kaMaphumulo, laba afike bakhonza khona enkosini yakwaDlomo. Bajika sebezigqoza zakhona, sekuyibona ukuthi mangabe amakhabele exabene nenkosi enye ukuthi hayi bakhona bakaMakhoba bazoyishaya impi. Nangempela kwakuba njalo. Okuthe ukusuka lapho sebakhile bezinzile, uMancenga wakhala kodwa ukuthi hayi le ndawo akayithandisisi kahle, uyafisa ukuphindela emumva emahlabathini. Wayesethumela umgebisa namanye amadoda ukuthi ake beye kobheka le ukuthi kusangabuyeleka na.
laba mabefika le bethi bayokhuluma nenkosi umpande bayafika hayi osephethe izwe sekuyinkosi ucetshwayo bakhuluma naye wasethi hayi kodwa ke ngoba sebeze bakha abantu la kule ndawo kanti uJoko siyamazi ukuthi unomuzo omkhulu alikho nenidlule endleleni idliwa zinyamazane na ayi bathi umgebisa cha silibonile bathi likuphi wathi mawusuka othukela uzaneno ushona phezulu ngase kukhona lumfula lo osegenga indlovu bathi yini ngizokukhumbula kodwa wathi cha hambani ke nilakhe lelozwe niwakhe lapho umuzi kaJoko ngoba indawo isincane la ngeke nisakwazi ukwanela nizobangiswa abantu bakweminye imizi ngoba isikhoba sasakhe nje endaweni eyodwa sisiningi siyimpi uthema ibuya umgebise ebuyele emakhabeleni kwasho ukuthi uMancenca usemdala kakhulu kwakhuluma indodana yakhe endala uKhothetsheni okuyona oyinkosana yakhe wathi cha baba omncane ubaba usekhathele ngizocela ukuthi kube uwena owelayo uyophesha kothukela ufike uqhubeke nokwakha sizomlinda ubaba makwenzeka inkosi imthatha siyombeka bese siyakulandela nangempela kwabanjalo wahamba umgebisa uyena kule ndawo yaseMombeni isiza sokuqala sambi womgebisa kwakuyindawo eyadliwa zinyamazane le isizo sokuqala sakhiwa umgebisa balandela babeka ke nabantu ababefikela kuyena uKhothetsheni walandela nomnyembe bobabili bafika wayesebanikeza indawo engaphesheya yasemkhosini ngoba akakufihlanga ukuthi uKhothetsheni yona inkosana yakwaMakhoba wayezazi ukuthi uyise futhi uyise omncane futhi uyena oqala ukwakha lapha kodwa inkosana uKhothetsheni ngoba uzala uMancenca okuyena obese inkosana okuthema kufika lapho ke bawelela emkhosini omnyembe noKhothetsheni bafike bakha khona sakhula isizwe bakha nabantu ababezinye izibongo bakha okuthe kusuka ngokunganaki ngokwazi ukuthi vele indawo yethu iphethwe yithina bangayinaki izinto wafika umntwana lephansi uZulu wayisikela umhlonga lephezulu wayisikela umathonsi ngapha wayisikela uyabona bayisikela abantu kuthe kamuva ngokubonta lizodliwa phela lonke lelizwe manje base bethi ke akubekwe inkosi yakithi kwasho ukuthi uKhothetsheni nawo bengasekho bese kusela inkosana yakhe uMbongolo baba mkhulu ke kuthina ngokuzalana bathi bakhuluma nawe kwakusaphethe noma umuphi kumlungu ngazeso isikhathi inkosi nje yabe kwabelungu baseshowe ababephethe khona edrobheni eshowe kwasho ukuthi kukhona umhlakaza wakwaBiyela okwathi mabethi bayibeka inkosi umhlakaza wakubelungu wayesebenza ejele eshowe wathi kubelungu cha bekani mina ngifundisa abantu bakaMakhoba ukuthi abantu baphathwa kanjani kuyothi mase befundileke bese ngiyabanikeza abelungu bamuza umhlakaza bamnikeza izwe lakaMakhoba waliphatha mayese liphethe sebevumbuka manje laba bakithi uthi cha sibuyisele phela ndoda wathi uyasifundisa sesibonile ukuthi izwe liphathwa kanjani wamangodongo umhlakazi wathi izwe lakithi le hayi bahloma bakaMakhoba kwasho ukuthi kunendodakazi yakhona eganele ngale kulaba bakaBiyela yabahlebela ukuthi hayi amaJoko ahlomile bavele bafaka amaphoyisa kwasho ukuthi wayesachumene nabelungu kakhulu afaka amaphoyisa afika baqoqa bonke ababopha mabefika lapha epolice station babuza ukuthi ubani okuyena enizombeka beyinkosi kwathiwa nangu uMbongolo kwathi uyasala ke sanidedela manje ke naphinda nahloma nje sanibopha nonke nofelejele nangempela bambopha umkhulu uMbongolo mayeseboshiwe umhlakaza ngokubona ukuthi akakaphephi wathumela enye indoda yakwaMsomi ababe kade besebenza naye ejele
wayinikeza upoison ukuthi ayifikidlise umkhulu Mbongo nangempela yafika emdlisa upoison washonela ejele okwathi ngosuku lomngcwabo wakhe nje mabefika bafika abelungu kumbiwa befika ibhokisi belidonsa ngekarishi lamahashi intombazana nomlungu ihleli phezu kwebhokisi bathe befika nje nomgodi ungakabi ngakanani kwathiwa faka emgodini abafuni ngisho ukuthi abone ukuthi uyena ngempela na esathi masicabangela ukuthi mhlambe wayesoniwe ukuthi wayedla upoison asazi mhlambe engasabukeki bavele bathi faka emgodini lathathe leyo bhokisi lafaka emgodini akwaziwa noma kwangcwatshwa yena noma kwangcwatshwa amatshe noma kwangcwatshwa ibhokisi lodwa ngoba abelungu babevuka ukhayika bethi nje faka emgodini bakhombe ngeibhamu kanje nangempela kwenzeka lokho emva kwalokho ke laqhubeka izwe lakithi njengoba namanje liphethe abantu bakabiyela ladliwa kanjalo kodwa ke ubukhosana zisaloku sibulandela ubukhona babo ngoba uMbongolo uzale uba ngibhuku emadodaneni akhe wangena yedwa kodwa yena uyinkosana uba ngibhuku wazala uqeda icala uyena akho khona njengamanje kubafowethu wakhe usakhe kwesaka mthetho kaempangeni lakhe khona ngakho ke ngicanga ukuthi ubukhosana nje bakithi njengamanje busemlapho ngobusaphila ngiyabonga akuzwakali sase empangeni no akusona esempangeni sila emombeni emandeni emombeni manje nalesikhathi uZungu noMakhoba behlukana lokhu uhlelo lwaphinde lenzi ukuthi baphise bahlangana alukho ngoba waphuma ngokuduba ekhaya waphuma ngokuduba wahamba wazakhela lapha manje ake sibuze ke seseyidosela bakhona abantu bakwaMakhoba babonayo ukuthi baqabile njengamanje baningi futhi hayi ukuthi baqale manje ngoba entunjambili sinojabulani Makhoba wakwasebenza okhosini kuse Radio Zulu ngisakhumbula ngisho ibika lakhe nje wayengena ngalo kwakuthiwa saze sangena Jabulani Makhoba holala ho abese yangena kwakusekhona ushobona kaMangethe uMasini so ke uthema iphuma lapho wabuyela ka-education waba umhloli la eMpumalanga kwisekhethe yaseMpumalanga uze waretire ke sewumhloli ke unawo umuzi la ePine Town wakhile futhi entujambini baningi ukuthi nje ngoba nami ngidumile ukuthi abaningi abazi ukuthi ngidumile ngoba ngisho indlunkulu nje imelwe yimina esifunda nkantolo sakaMaphumulo ngoba awukho umcimbi wasendlunkulu engawuhamba futhi makuthiwa ngibhincile cha angipatanisi angipatanisi makuthiwa kuyabhinca ungafika nje ushone kaNongoma ufika ubuze enduneni zakhona ukuthi uMadevu bayamazi abokutshela hayi sihlale sinayo lo ngakho ke ababancane kakhulu abadumile baningi ukuthi nje naku babuye bahambe emqondweni ilokhuze angazi kuyakenda ibhola phakathi kwabantu bakaZungu nabakaMakhoba ucathi khona nje manje mawubheka bayabona ukuthi bahlobene bayabona ukuthi mabehlanganisele ngwakithi wena kuhlangenwe kakhulu futhi ke sabuye sahlanganisa inhlangano ekuthiwa
izungu Makhoba Unity Club. Isihlanganise kakhulu, yabona uma ungafonela manje ufonele kaMafunzi ufika ukuthi ufuna ukuhlanganisa amagwabini khona, ufika ukuthi ubuze ukuthi seniphelele bokutshela hayi uMadeva akafiki, ushona eMbhumbulu ufika ukuthi uhlanganisa amagwabini ubuze bokutshela ukuthi angafiki, ushona eMahlabathini bofike bakutshela angafiki, ushone kaMaphumulo ushone phansi emakhabeleni kaMaphumulo bokutshela hayi ngabonakala all over. Kodwa kukhona labo abasenenkinga yokungazani. Emandeni ukhona omunye ubaba wakhona ononkosikazi, unamakhosikazi amabili, lo omunye uMazungu, ukuthi oyise bavuma kanjani ukuthi aganwe khona nabakazungu bavuma kanjani ukuthi aganwe khona sasa. Akuyena yedwa, bakhona nabanye abanganalo ulwazi kahle kangokuthi akubona bodwa ke futhi abakithi nabakazungu, ngoba khona le ngakithi phansi ehlanzeni kaMambulu nje khona omanzama abaganeka achamani, khona omachamani abaganeka kanjani, kanti phela ingane zomuntu zonke lezo. So lezo nkinga ziyenzeka ezibongweni ezinye, kodwa nje mina ezami ingane ziyazi ukuthi izibongo ezakithi ezingaqome engaqonywa khona uZungu, uSihlophe, uPhephu, uDeyi, zonke lezo bongo ezakithi. uSihlophe ingane zakwaZungu, oDeyi abakazungu, oPhephu wena ungabona amaMpondo uthi hayi suka amaMpondo angibazi labantu, kanti abakini egcekeni bazalwa kaZungu, ukuthi kuphela sebakhe eEastern Cape. Kodwa nje zingane zakithi zonke lezo. uDeyi ke na wayenyanga ke ehambe lapha abantu bazofika le kwa flats, khona indawo ekuthiwa lento le St Faith, wafika wakha lapho kunendawo nje bizwa ngokuthi wade engathi sekwazi kwaqanjwa ngisho isikole lapho, waphelela lapho. Yebo kunjalo. So ke la bakaSihlophe bazalwa uNovandla kaNkwane wakaZungu, nabo futhi abakhona abakithi kwaZungu labalana ke bona eHarding eMabhaceni. oPhephu base eBizana laba bafike babhajwa khona, nabo bazalwa kaZungu abasekhaya. Awucanga ukuthi mhlawumbe kufanele kube khona uhlelo olusemthethweni lokuthi bakwazi ukubuyisana izingane lukhulu sikhulu isidingo, ngoba inhlangano yethu ayihambi yonke indawo ngokuphelele. Uthothi masiye kwaCeza sizofika lapho nje sike safika kwaCeza siyasiye kwaNgomane inyosi yesilo. Ngenhlanhla ke nje naye uzalwa kithi, uzalwa uMaMakhoba. So akona wonke uCeza wasibonayo, noma ke insizwa ekuyiyona ebesiqoqa kakhulu naye umlando wakithi ukhetha wakaZungu, uzalwa la eMbhumbulu besakhela eMgababa, wasishiya ke emhlabeni. Ngisele ngiyinhlwa ke njengamanje, ngoba ukhona kodwa umfana omne wabo engizamayo ukuthi abambe le nduku ekade iphethwe uyise omncane, sihambe naye, sihambe siqoqa umlando wakithi, ngoba mina ngikholelwa ukuthi umlando kufuneka ukuthi uyowufuna koGoogle, ngoba uGoogle angimazi ukuthi wakusiphi isibongo. Yabona, ngihambe ngiye kumuntu wakaMakhoba oyedwa, ngifice ikhehla libe namahloni ukungitshela ukuthi alazi lutho, lingitshela amangodwa. Ngiyafika mina sengibhala phansi ngithi ngazi umlando kanti ngithola amanga. Umlando ufuna uhambele ushonele uze ukufakazelana kwawo ukuthi uyafakazelana, bese uqhubezela phambili, unika abantu abakho, unika abantu bakini. Senike nalizama uhlelo lokuhlangana nenkosi esakazulu leSemahlabathini.
hayi siyahlangana nabo siyathintana kakhulu nginazo inamba zabo banayo inamba yami siyaxhumana kakhulu nabo nale futhi ela ematshani le esendele kalokothwayo siyaxhumana futhi naye